Hawu malume, wajabula kangaka namhla sikhiphayo. Hayi, tomorrow is my birthday mshana. Hawu. Kana uyabhedeya malume. Hawu, ufuna ukuthini umshana? Ungathi nje uzace unje ngathi udliwe amadludi. Uyabhedeya mbaba malume. Mshana, ngathi nje sophuma esipolweni mshana. But angikho lapho. I need your help mshana. Eh ngilalele malume. Ngifuna ukuthi wena mshana ungibhukhele i-celebrity leto performa ku birthday bash celebration yami mshana to entertain the people. Hayi, consider it done ke malume. Ngiyabonga mshana. Njengoba bese ngishito ke magama, kusasa i-birthday yami. Wonke umuntu ufuna ukuthi agqoke u-all black. No cooler box. Hayi bo. Bomshana. Sibahamba namasela. Imihlola yami le. Hawu malume, ula kunini ngifunana nawe? Yemshana. Yini sofuna ukuboshwa yini mshana? Hawu. Sewukhuluma ngani ke malume? Sengibani inkulu kaSikhotheni ohamba nayo? Hayi, relax malume. This is a Likompo star. Plus uyatrenda lamalanga. This is the right person to do business with. Yemshana. Shite mina kuwe mshana. Singalicelebrate. Lento performa ku birthday best celebration yami mshana. Hayi le nkulu kaSikhotheni uhamba nayo mshana. Kona abantu bazothini mshana? Hayi, don't judge a book by its cover. This is a star malume. Mina angendi ibhizinisi nabotsotsi mshana. Yini yona lena mshana? Lapho senibhale bo fuck you bo motherfucker. Ngathi udla abantu. Hayi mshana man. Wakhala yini la kuwe mshana? This is not a criminal malume. This is a Likompo star. Nakusitoba nje inkunzi emini. Kona abantu batojeva njani bathukile mshana? Li celebrate leli uncle. I celebrate le eWestville prison. Hayi la.